ahlukahlukene. Namhlanje sicela uNkulunkulu ukuthi apheleze izimo. Apheleze izinto ezimelana nazo. Ngoba lithi umshameleli uyamnqobela izitha oyinikelayo phakathi. Ozinikela Thank you, Jesus. Uyamnqobela. Awuyinqobeli wena, uyanqotshelwa. Noma ngabe sibizwa ngokuthi siyini. Noma ngabe udokotela uthe ngeke sadluleke lesi. Awusibayeke kodokotela. Uyanqobela. Esizitha zethu zaziwa ama-scientist ukuthi lesi-ke sesifikile. Mase sifikile sizobulala. Kodwa lo mhlabeni uthi nazo lezo uyanqobela. Ezinye nawe sewabona izimo zikutshela. Ngoba uma usathana ukushaya ngazi izimo uyizibe ukhona. Uzabantu bebekuncipha. Uthothi ngokuncipha nje futhi utsheliwe bathola le condition onayo. Izonciphisa izuphela. Uthola ukuthi kusha abantu. Nawe izimo nje zakutshela. Kodwa kuthiwa noma isitha simi kanjalo. Uyamnqobela. Imilekile kaNkulunkulu ingichaza ngoba it overrides. Uthi uNkulunkulu ukuthola kwethu kuhle ngoba asihambe ngani? Ukubona. Sihamba ngani kodwa? You know, we just believe. We just ask God to help us. Sibe nalento kuthiwa capacity to believe. Into esho uNkulunkulu. Noma kuthiwa impela le ngeziyenzeke. Ngakhuluma ngelilanga, ngikhuluma ngesifuba ukuthi angisazi saphela ngolesikhathi. Because odokotela babathe into engophila nayo ukuze kuphakathi. Kodwa ngathi mangiya kuNkulunkulu ngithi ayingeke. Uyamnqobela. Uyamnqobela. Namhlanje I'm praying ukuthi uNkulunkulu akunikeze a miracle. Hallelujah. I'm praying ukuthi uNkulunkulu akunikeze a miracle. Okushiwo kwathiwa ngeke wesathi ngakuye. Khona i-age inomkhubo wokukhohlisa. Ithi khona izinto ngeke usayithola ngoba usumdala. Ngisho uthandazela iy'ngane zami ngokuthi ngifisa imiracle ezoreverse i-age yakho, hhayi ukuthi uzohlehla wena, kodwa izokunikeza izinto befuna wayithola una 20 years. Izokunikeza izinto ofuna wayithola okuncane. uNkulunkulu akuphuthume ngazo, athi ngeke abuye uJesu ungakayitholi, ngeke futhi uhambe ungakayitholi. Kewuhleke nje. Ngizwe into esho njalo nje namhlanje. Ma ningayikholwa it's okay, ikholwa yimnene. Uzoyithola ngenkani. Uzoyithola ngenkani. Uma ukuthi ayikholwa it's okay. Uzoyithola ngenkani. Ngizwa nje lento nje ethi i-miracle is something ekanje abantu, ekanje society. Kwenzeke. Kuna abantu sebathandazela bayodokotela bafuna udokotela. Kwenzeke ngoba besazi ukuthi uthatha isikhathi ukuthi urecover kulesi simo. But namhlanje there is that miracle. Hallelujah. Ngiyakholwa mina. Sangisiza uNkulunkulu kakhulu ngalento yokuthi ngikholwe nje mina. Hallelujah. Ngalindi nalo amen umini. Ngikholwe nje nalento. Hallelujah. It is possible. Hallelujah. It is possible. It is possible. What is impossible with men? It is possible with God. What is impossible with men? It is possible with God. What is impossible with men? It is possible with God. What is impossible with men? It is possible with God. Lord Jesus, help our unbelief.
Hey, Kosam. Sisize. Abangalifumanga iplanga bafa. Ay. Kurabasha. Abangalifumanga iplanga noma kumakhasi abantu babhe kanjalo bazame ukuthula balibambe baze bayofika ngaphesheya kwakunabantu ababebekile bezobasa umlilo ukuze kodwa kwafuneka baqale balibambe iplanga. What is impossible with men, it is possible with God. Ngisakulanda njalo. Ngisakulanda before uthandaza. Ngoba ngiyeza ngisasuka nawe kude. Ngifuna ukuthi ufike kwi-level na uNkulunkulu masethethe izinto akuthole nawe uphansi izandla. Akuthole nawe able to receive. Akuyenza izinto isheshe idedele esontweni. Kanti ufuna lo phambi akwazi ukuzwa. Ukuthi bakhona abazoyithola kodwa khona abangakazoyithola ngoba abakafiki kwi-level yokuba. Isineke lesi. Esisitike zoNkulunkulu ukukhuphula ifaith yawo umuntu izifike endaweni. I can't allow la ukuthi kuzophela lo nyaka kukhona abantu abangasebenzi. Hallelujah. Sefuna noma ifaith yami ihlulekile. Babuso. Ayihluleke yabo, it's okay. But la ihluleka khona kujoyine yami. Hallelujah. Kujoyine yami siyaqhubeka manje. Kade ngibala la imoto manje. Ngifuna mandeni bakhuluma ngebani. Ayime la. Hey. Mayikhuluma ukuthi phila kaJehova ngephambi kwakhe. Athi kuba namasolo namvula njengokusho kweSlam. Lezi zinto engikhuluma kimi la ezinye zaseqala ziyabona. Unisanda sakho selulwe. Sokhona selulekele kuyithatheni. Yeah, we went to Billy actually. I said, move up there. Yes. So, man, I said, move. Hallelujah. No, so thank you, Jesus. Yes. You want to spin it open, and I said, okay. Hallelujah. Thank you, Jesus. Who know who got you there? I'll not get enough to say, oh, but 7, I'll thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Who got the Bible? I'm not going to say something. But I know that. Thank you, Jesus. Yes, sir. That is it. Yes. Apaka chempefuno wako. Hallelujah. Funtu tumisa sengathi sesikona. Hallelujah. Ubuya sizwe moyeni wami ngikho. Hallelujah. Nokuyenza umphefumulo wakho njengoba uMaria akazange umphefumulo wakhe uSinkosi ngoba umntwana esekhona. Washo engakatholi ukusakhuluma ingilosi. Wakhuluma ingilosi emva kwakho ukuba weElizabeth. Mayifika lapho umphefumulo wakhe uSinkosi. uNkulunkulu wenza into enkulu. Engakafika people uthe phatheka. Wathi uNkulunkulu wenzeleni into enkulu. Wathi ngiyambonga ngoba ungenzele into enkulu. Igama lakhe lingakanani? Likhulu. Igama lakhe linjani? Ligcwele. Enkusa into engakayiboni. Akomena ngibonga mase nibonile bona. uNkulunkulu uyasebenza lapha nathi bona sikhona. Bona abantu abayibonga ingakafiki. Bayibonga badansa uNkulunkulu azaphoqa uNkulunkulu ayidudule njengoba ibizofika kusasa. Ifike namhlanje indlela sedukise ngayo uyayilanda le nto ilethayo. Yilento imshado yabantwana benu. Hallelujah. Abantu aba-right. Abantu aba-right abahluphekayo. Hayi umuntu ozolofuna kuwena yonke into. Abantu aba-right abaphilayo. Abazophatha kahle nje abantwana benu. Khuluma ngikuleli odwa. Ngiyasiza lezi zinto ufuna ngiyikhulume. Bani umuntu oyothola isibusiso lamagama asethuba. Khona izinto ufuna ngiyikhulumela bese ngilinda. Ngilinda leseziphathe phakathi khona. Ethi ngalesikhathi sonyaka. Hallelujah. Kuzoba njalo wasemba. Wabhala u4. Wathi sengilinde isikhathi. Angisafuni nakuthandaza. Sengilindeni. Nina wena mama nina anthandazana okwenu kunezinto eseyikhulunyiwe nibase sikhulunyiwe sigalphatha sifuna itetweke manje sifuna lezi zinto yileli altar nithandazana nalaba ukuthi bayilinde ngesineke masila hatha ngoba nini uNkulunkulu uyikhulume
Hallelujah. That's the prophetic saying. Sabusa. Vela hula mahana machine. Hallelujah. Kila sita mahatata. Lele keshita katama. Sikona glemi altari. Sikona glemi altari. Sikona glemi altari. Tada zelu kurugula glonda baso so ibon. Tada zelu sinage. Sokshala glemi altari. Tada zelu sinage. So we linda. We linda mambo. Tada zelu shisiyo. Nomiti sisi ngapanje. Isithi ifuna manje. Zokulinda. Kulo leli ngentari. Yelabaya kabasha. Yelabaya kabashia. Awufuna umlomo wakho uthandaza. Uzamukelele susuto. Uyazazi ezinezakho. Uyazazi oyifunayo. Miplakatabasila takata.
My God can do anything, anytime. Oh my God, my God. My God can do. Ngiyashasela ngomlilo. Isonke izinto ezithunywa ukushasela wena. Ngegama linamandla igama likaJesu. Awuvuyi nje to save njalo wena. Kanti awazi ukuthi ungakanani ukuhlaselwe nawe. And the anointing of your house yanqaba nawe. Shamanda basile. My God.